Bantu bakithi siphinde sikubingelele njengoba sesishilo bakithi ukuthi siqaqayo incwadi kaKing Leopold. Sicela wena usubscribe kuphela, ulike, ushare, ucomment bese siyakufundisa. Siyaqhubeka siyafundisana. Yebo bantu bakithi, khona sikuvezile ukuthi isizwe esimnyama sasiphila ngamasiko, and sesikuvezile ukuthi khona amasiko wemndeni bese kuba khona usiko lwesizwe. Izizwe zonke zakwantu, isizwe nesizwe sasikade sinamasiko wazo. Right, khona lo siko engikhulume ngalo olwama-shrines, okwakuyizindawo ezazihloniphekile, ezazithatheka as sacred places, lapho izizwe zakwantu zaziya khona. Mhlambe mangabe izulu lingasekho zihambe ziyocela izulu, bese izulu liyana, zilime, kulinywe kuze kuvuthwe, kuvunwe, bese ziyadla ziphile nje kamnandi. Right, ngicela sikhulume ngaloko ke. Khona usiko lwesizwe sakwaZulu okwakuwumkhosi kaNomkhubulwane, okwakuuNkulunkulu, the goddess of rain. Bekade bashona lapho mangabe sekukhona inkinga, izulu lingasekho, bocela izulu, izulu line, bese baqhubeke balime, kuvuthwe, bavune, baphile kamnandi. Also futhi when we going to eZimbabwe kwelikaMthwakazi, khona futhi ishrine yabo bibizwa kuthiwa injelele. Uma kwenzeka ukuthi izulu alisekho, bahambe bayocela izulu lapha, noma mangabe kwenzeka ukuthi khona isifo thizeni esibahlasele, njengoba bekade sinabo COVID kanje, babekade behamba khuphuka amakhehla amadala, impela ashone khona, bahambe bayokwenza ngendlela bebenza ngakhona leyo ritual leyo, bacela usizo. Kuzovela ivoice iphume kuleyo ndawo leyo, ibaphendule ibatshela ukuthi nesikhalo senu sizwakele, mabebuyele emuva leyo nkinga bekade babhekene nayo isiphelile. So yindlela le abantu abamnyama babekade bephila ngayo ngaphambi kokuthi kufike incwadi lokuthiwa iBhayibheli eyafika yathi mabavala amehlo base bayakhuleka. Inkinga eziningi abanazo namhlanje babekade bengenazo, ngoba lezi zinto abekade bethembele kuzona zazikwazi ukuyiqeda lezo inkinga lezo. Asiqhubeke ungibambe kwisiqephu esilandelayo.